ngidliwa kugcina top 5. Wistar. Angeke ngisho ngistar kodwa ngidliwa ngigcina top 5. So ngaqala uMisfala Fontaine vele lapho ngangizama ukuthi ngiposte. Wadliwa. But then ngafika ku top 5. Cha ngihleki njalo. Then ngaya uMiss KZN, uMiss KZ high school ngo-2017. I was doing grade 10 but then ngawina ngabe queen. Awina odliwanga nawo. Ungeke ube model nganayo passion. Modela ngoba uyathanda model and you know ukuthi someday be somewhere model. So as umzali ngicabanga ukuthi nabazali ne-community uma support ingane ifuna ukuya something because izobe ingekho estradini yenza something big. Into engayisho nje umzali ungayicompare ingane yakho nomunye umuntu. Ngiyeke yenze indlela yakho. Wena into okumele ufike uyenze lapha mayomodela wenze ivideo yakhe. Then manifike endlini ntambama kube ukuthi niyayibuka le video le. Then ngibona ukuthi ngizolungisa kuphi nakuphi nakuphi. Ingane ethola ukuthi usuka lapha ekhaya akakwazi ukukhuluma nabantu kahle ekhaya kwabo akwazi ukumsiza because akakhona ukukhuluma nabo. Onto ufana ukuthi ke usezoresulta ku mental health problem. Made in Africa podcast nomphakathi. Ngiyanibingelela futhi namhlanje ngiphathele isimomondi yakhe. Ama-beauty pageant ngokwazi kwami nangokubona kwami izinga labo lakhona lehle kakhulu. Ngingazi ukuthi yini kodwa ngicabanga ukuthi namhlanje kuthi kuphela episode namhlanje sobe sesazi ukuthi kwenziwa yini. Sina sikhule kumodelwa Miss South Africa besibazi in and out noma singenayo interest kodwa besibazi ukuthi obani. Njengamanje nje ngisho le ndoda engale emva kwecamera mase ngiyibuza ukuthi uba Miss South Africa ngane inkinga enkulu kakhulu endlini. Ngabe sengathi ngiqala uchuku. Kodwa ke namhlanje ke siphethe uMiss Unizulu 2022. Ngicabanga ukuthi yena ozosenzela konke kusicacele ukuthi ngoba nathi sinezingane zamantombazane esifisayo ukuthi zibe nolwazi. Lento yama-beauty pageant ngangiyibuka mina ngisakhula ngiyibuka njengento enikeza i-confident kubantu besifazane. So kimi inendawo and futhi ibaluleke kakhulu. Yingakho ngithathele lithuba nje ngathi angiyenze episode ku Made in Africa sikhulume ngakho umodel. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel, Ivetebra Production, and stay tuned. Kusazoba mnandi. Sisomi uyaphila? Yeah. Hayi nami ngiyaphila ngiyajabula kakhulu ukuthi ngikuvalele khoneni nje. Short notice kodwa wagcina ukwazile ukuthi ufike. Nyanga abantu besifazane ke vela bekuphoqa ukuthi ufike. Khona nawe nani nizoba ne-episode yeni as a youth. Nikwazi ukuthi sixoxe nani sizwe ukuthi nina nibona kanjani izinto ngoba kuphileka nje nabantu bazi ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi i-platform yokuthi nikwazi ukukhuluma aniyitholi. Yingakho ngiyona ke ngikupha yona ukuthi sikwazi ukuhlala phansi sizoxoxa ngithi yes siyixoxela singaqhubeka kakhulu khona abantu bezokwazi ubani Nokubonga Nkosi ukhule kanjani ukhula nobani upbringing yakhe benjani? Ngibingelele abahlali abantu. So mina nguNokubonga Nkosi ngisuka endaweni yaseGini. Ngangade ngihlala eMkhathini sancane but then uma washadile ngakhula khona. Ngikhule nobaba noma noNkosi sibaningi nje igcele emhlanje sibaningi. So ngafunda ePalafontein Primary School ngasuka ngafunda e-high school eKansas. Yeah. Yazi into engiyithandile uthe mawubingelela wasupha ababukeli bethi igama uthi abahlali sengizolisebenzisa njalo serious sengizolisebenzisa ngilithandile. Currently usongoya ngithi wenza ini la? Ngiyafika ngo-2020 lapho ngenza khona i-Bachelor of Science in Botany Zoology ngifunda ngey'lwane nama-plants. So iyona kahle iy'lwane
ngiyithanda, so asengadecide ukuthi ngifunde kabanzi ngazo. Yebo khona ekuqaleni ngeke ngisakhula ngibe zinesimo, kodwa kwase kwaba ukuthi ngo-2020 ongoyisi ngengekho. So bayivula iminyaka elandelayo, kodwa 2020 ayingekho, so ngadecide ukuthi wavele ngiyibani ngiyayithanda ngifunde ngazo, especially ezasolwandle. Hayi nezasezweni nazo ziba involved, kodwa kakhulu ezasolwandle ngoba ngiyinazo. Kwenzakalani mhlawumbe ungakwazi ukuchaza kancane nokuthi ama-opportunities noma sengibuza into ade singeyizele la, but ngine interest ngoba yabona thina ukuthi nathi sibhadala kakhulu. Thina sasazi ukuthi fanele ube uthisha, yinesi njengoba nawe ufuna ukuba yinesi, yinesi, dokotela, wona udokotela usufunda kakhulu. Sakukhona ezinye izifundo nje manje. Ingakho ngifisa sengathi mhlawumbe ungathi ukuchaza kancane mhlawumbe ukuthi ama-opportunities-ke uma usufundile, ngoba sisenayo le nkolelo yokuthi uma kufunda kufanele ugcine uthola umsebenzi. Uyayibona? So nina-ke kulezi zifundo zenu ama-opportunities ukuthi imaphi? Maningi ama-opportunities ukuthi vele ngoba kuthiwa i-zoology ibingazi ekuqaleni, so abantu ababe-exposed bengakhula so bona bayazi kakhulu ngoba ngisho nama-game reserve kugcwele bona belungu. Kodwa-ke uma kuthiwa usufundile waqeda i-degree ungakwazi nokuthi usebenze nge-agriculture because vele i-BSc, Bachelor of Science. So ngapha kwa-zoology ungakhona ukuthi ube yi-full-time researcher, wenza ama-research ngawo ama-animals. If you publish something, obviously you get something in return. So uma uyi-full-time research nakhona usawumsebenzi, ungakwazi futhi uqhubeke ufunde ube nayi-lecture live futhi uzokwazi ukufundisa abanye abantu. Ungasuka futhi uye kwenye indawo like wenze mhlambe o-PGCE, uyakhona uqualify uphinde uyoba uthisha futhi. So kahle kahle if ungapha kulo mkhakha ikhona izinto ey'ningi khona umsebenzi, awugcini nje khona la kwa-zoology kuphela. Ofuna ukuzenza-ke lezi zifundo mhlawumbe yiziphi izifundo ofanele uzenze kwi-high school? Wenza i-career guidance manje. Physics, maths, love science, ne-agriculture nayo ungayifana, ne-English obviously. So zonke nje lezo zifundo lezo angicabangi sizizwisana, but ngapha nje physics ne-maths. Ngiyaphoqa ukuthi ulento le ube nayo. Uma sengikubuza nje empilweni yakho, sengibuza izinto ezipersonal. Empilweni yakho ikuphi ongathatha nje ukuthi izinto osuyifundile ngokwempilo nje, ngokuthi kule journey nje osube kuyona una 21 angithi? Usho njani angithi? Hayi cha ngiphethe youth namhlanje kuzoba mnandi la. Yini nje osuyifundile mfethu nento oyibonayo nje from usuka eDumbe uza ngapha empangeni, experience yakhe ithini mfethu? Ngoba phela ngicabanga ukuthi indawo engafani seyihlukile kakhulu. Yeah, ifani. Okay, into engiyifundile ukuthi yabo ngathi mengisuke ePaul Petersburg vele ngale ama-opportunities awekho kakhulu noma ngathiwa wani, because indawo esancane ngakuthuthuka, so ngapha empangeni ungcono. Angisho ukuthi khona maningi ama-opportunities but then kungcono ngasenkini. So ngisuka ngasekhaya ngiza ngifundile ukuthi kahle empilweni kumele ukwazi ukuyimela, because if uba ukuthi awuyimelanga then uyabona ukuthi akekho umuntu ozokusiza. Yebo bakhona abantu abasizayo, kodwa isikhathi esiningi awusizwa umuntu. Mina nje mengikhuluma ngifaka umndeni wami kakhulukazi. Angazi but when it comes to social media ngabona ukuthi ya umndeni wami uyangisiza kakhulu nabangani. Kodwa kahle mesuthi usuyibukisa kahle ngiyabona ukuthi kahle izinto eziningi ngiyazenzela ngaphandle kwabo. Ezinye ngidecide ukuthi ngingasho yabo, ngoba vele ngiyabona ukuthi ngisho ngasho angeke usizo ngikuthola. So ngifundile ukuthi kahle kumele ukwazi uyimela. Ukusuka kwakho le, I'm sure mofika ongoye and mina ngingane nentombazane ufunda ugrade 11, ngisenakho nje lokho ukuthi we lo muntu usazosuka ke la ekhaya ehambe ke manje uhlala eThekwini. Ukufika kwakho lapha ufike uthole abangani abasha futhi
uyakholelwa lento yokuba ne-best friend kuwena yini umngani umuntu onjani kuwena? Ngicabanga ukuthi yabo ngisuke ekhaya vele uma uhamba ekhaya banika advice ukuthi ungabi nabangani izinto ekanjalo kodwa abanye abantu abekho close nama-family members akho so kuyasiza ukuthi ube nomuntu ozokwazi ukukhuluma naye yonke into. Ngathi i-best friend basho ukuthi abangani bayadisivana kodwa i-best friend ngeke sikudisive because lowo muntu lo usuke ewazi yonke into ngawe nawe wazi yonke into ngawe ukwazi ukuthi uma unenkinga ukutshelele. So mina ngokwami ngiyakholelwa ekutheni ube naye umngani noma kuthiwa bawu-5 abangani unabo kodwa khona lo yedwa wazi ukuthi lo ngisho ngathiwa uzokwazi ukuthi ekuse. But someone would argue with you ethi hayi ngeke yazi umngani uyena umuntu okulimaza kakhulu ngoba usuke azi yonke into ngawe. Wayibona ukuthi ekugcineni uyithola usukhala mina nakhala ke vele uyithola usukhala ukuthi kodwa usibani ngazi futhi bengacabanga ukuthi uyena ongenza lento kumina. Abanye bethi ungabi nabo abangani basuke bebalekela lokho as an argument sake lokho kushoyo wena uthini nawe? Kodwa to be honest vele abangani engakwazi ukuthi sithi azi yonke into ngayo kodwa angicabanga ukuthi wena yonke into oyenzayo you don't have ukuthi umtshele konke khona izinto ongamele utshe as much as umthemba ngaleyo ndlela leyo umthemba ngayo kodwa khona ozosho ukuthi hayi lokhu okwami kuphela ngeke ngamtshela yonke into engizoyenza yonke imoto yami because vele mina uma ngifika ekhaya ngiyakwazi ukuthi ngicele uma ukuthi abangani bami bayenze ukuthi yabo uthola ukuthi uma ngigcine lapho lo nto uzoyithatha eqoqweni ezigcina isifikile nakena. So noma umtshelo umngane wakho into kodwa you don't have to ukuthi umtshele konke ukuthi kwenzakalani kodwa vele i-best friend yakho kumele azi kodwa hayi konke khona umele umtshele khona umele umtshele kodwa ngiyakuvela because khona isikhathi lapho kuthiwe mhlambe uphatheke kabi kakhulu umuntu vele uzokhuluma naye yena because anikho close maybe nama-family members wakho because nabo bengakudisiva futhi kuyafana ukuthi igazi lakho akusho ukuthi uzokuphoqa. So if ubuka njengamanje i-youth yamanje ne-youth le yakudala to me ngibona sengathi nina nine-pressure eningi lokho kwenziwa yini i-technology nama-expectations kubantu ngoba sebene-information so nine-pressure eningi nini wena ukubona kanjalo lokho noma mhlambe indlela engibona ngayo mina aninayo i-pressure nini wena uyifeel i-pressure lokho ngikushisa yini futhi ukuthi nine-pressure eningi ibaningi abantu otholayo ukuthi ngithola ukuthi abantu abasebancane bakhomitha ama-suicide. That's why ngithi nine-pressure eningi. Wena do you feel that pressure? Yeah, i-pressure nikhona njengoba usungeze ezinkulu kodwa ukuthi sometimes kuye ukuthi i-pressure emayelana nayo because vele abazali bona basasenza izinto abangakhona ukuzenza bona besifaka nje nesikole bethi hambani esikoleni kodwa bona baya esikoleni but then becabanga ukuthi yonke into ozoyenza wena uyidlule esikoleni. Angisho ukuthi angidlule esikoleni kodwa khona ezinye izinto ozoba successful kuzona ngaphandle kokuthi esikoleni kodwa bona basifaka i-pressure ukuthi hamba esikoleni njengobhutami decide ukuthi yena angeke eze esikoleni uzowenza lento afuna ukuyenza but then abazali bami abahambelananga naleyo nto leyo kodwa yena ngoba uyazi ukuthi ufunani wakwazi ukuthi eqhubeke nento ayenzayo so akavumelanga ukuthi bemfake i-pressure ekhaya ukuthi egcine ekutheni because lento le yenza ukuthi umuntu eze ngisho izinto abengafuni ukuzenza njengabo That's true. Just to add on to that mina ngiyitshela ukuthi mhlawumbe it's a lack of information kubo futhi abazali ngoba dengisho nje ukuthi thina sakhula kuwukuthi fanele ube uthisha fanele ube yini njengamanje uma uthi uya-check isikhona i-career
ngaphandle kokuthi ufunde and usuyakwazi futhi ukuthi uqale izinto engamabhizinisi. Hayi ukuthi uma ufunda sekufanele ufundele ukuthi kufanele uyofuna umsebenzi. Uyakwazi ukufunda manje ukuthi ufundele ukuthi uma ngifunda lento ufundele ukuthi ngiqale amabhizinisi, ngicreate amanye ama-opportunities. Izinto enjani mhlambe it's lack of information thina singaze sibone ngibaxolele kanjalo ukuthi ingoba bazi thina sesinezinto eziningi ezivulelekile. Buka nje ngifunda ozwe bani say angithi yabo. So i-episode yethu namhlanje it's about beauty pageant. Bengisafuna nje ukuzwa ngawe qala ngoba kubalekile ukuthi sazi nawe ukuthi ezinye izinto uyibona kanjani. Angithi futhi abena lapha makuthiwa ke modela niyabuza imibuzo eminingi futhi ejulile kunale engahlangani nokuhlangana. Angithi yabona nami ngisaqala kanjalo just to break the ice. Uqale nini umodela? Qala kanjani? Okay, umodela ngaqala ngangise-primary ifana nothini. So kwakwenzeka ngenye day kuzoba ne-talent show. Then kule talent show mina sengiqisele ngaleso sikhathi. Then umisa grade 4 ngisikhumalo kwakuthi yena uzothi zakhe ingane ayimodeli. Because vele mina angazi ukuthi benzakalani. Yabo. Mase ngibabona benza leya nto ngabona ukuthi hayi lokho iyona into engangisiza ukuthi ngikwazi ukuboost self-esteem because vele amahlelo into yami. So na-ke ngabuka ukuthi ngase ngiyajoyina-ke kodwa kwenza ukuthi ngangawina ngagcina top 5 that's something. So ngabona ukuthi ngoba ngazathi amkhiphe ngizoqhubeka maybe into engangisiza. So ngaqala grade 7 e-15. I was inspired by my life orientation teacher ngiyisikhumalo. So wayesifundisa ngathi life orientation just that's why class teacher yakho. Awubangisayeka? Ngaze ngisayeka ngaqhubeka nge-high school khona ngadliwa lapha sengiya school ngilokho sengina okay ngidliwe here and there kodwa ngiphinde mangidliwa gcina top 5 ustar angeke ngisho ngistar kodwa mangidliwa ngcina top 5 yeah ngisizapho top 2022 wafika wadla umhlanganiso ngkhona yeah yini vele ofuna ukuyi-achieve ngayo yonke lento ngoba phela ukhombisa ukuthi awumile. Okay, vele ngikhula ngabona ukuthi njengasekhanda ama-opportunities e-modeling awekho. Noma ekhona abalapha nalapha so ngadecide ukuthi ngihoste uMiss Pageant naye-ke khona nasekhaya. So into engangifuna i-achieve ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcine senginesikole like ngingabizwa ngesikole but it's something yokuthi lapho ngifundisa iy'ngane not just umodela kuphela but yonke into eyi-sport angeke ngifake ibhola nani kodwa nje yonke into ebalulekile njengokubhala mina ngiyathanda ukubhala so nemibhalo yami eminingi kakhulu so ngiyafisa ukuthi umuntu ofunayo ukubhala naye ekwazi ukuthi efike kuwebsite yami ngithiwe naye ngaleso sikhathi efunda ukuthi ubhala kanjani so nomodela futhi ephinde efunde lapho yonke into nje. Ama-challenges enhlangana nawo as ama-young girls kwi-beauty pageant kule industry imaphi? Ngoba nginesure ayikho i-industry engenawo ama-challenges. So as young girls nje nina athini ama-challenges? Ama-challenges maningi but then ngizokhuluma ngawami. Yes. Mina ngiqala umodela kuthiwa okay ngoba umfishane uzomodela because vele dala kwathiwa islender bese uba mude. Wona abantu nami ngazi kanjalo phela. So manje sekungcono manje so iwona ama-challenges wesihlala ukuthi bethi okay uyamodela kodwa manje umfishane ngeke uwini. Lokho-ke wrong because ngiyawina ngimfishane njalo because uma umodela it's not about ukuba mude nokuba mfishane, it's about confidence lapha nokuthi you know ukuthi yindawo yenza lento le because ngeke ngibe ngisuke ngimodela. Mina i-reason why ngajoyina modeling because ngangifuna ukuthi ngi-uplift self-esteem yami okuyinto engisayizama everyday. So nabanye banama-challenges wabo ahlukahlukene so ngiyacabanga ukuthi leyo challenge engayifesi kodwa ngiyakwazi ukuthi ngi-overcome. Lapha ku-beauty pageant kufike kube zibiza ngani lena? Ngithi nifike ningene ngoma-swimming costume, ningene ngey'ngubo lezi nje zamagaladina
kuphinde kube nama-questions ihlone kaningi. Iyiphi i-part that is most important kwi-beauty pageant owazi ukuthi in order to you to win nazi izinto ey'balulekile, especially for umuntu obukayo nje azi ukuthi okay nami angizama ukulungisa la khona ngizokwazi ukuthi ngigcine ngisithathile isicoco ngelinye ilanga. Okay, ngeke ngisho ukuthi khona iphathi ebaluleke kakhulu ekuthiwe ikhona modeling because noma kuthiwa akukho modeling kwesinye sport into meyenziwa isuke nesizathu thile. So if ungena ngebikini manje kuningene ivuka angebe ifake ibikini ngamaleli because i-beauty pageant vele i-beauty pageant. So kusho ukuthi kumele ukwazi ukuthi uqhakambise ubuhle bakho nokuyithemba kwakho indlela. So maybe kufake ibikini bafuna ukubona uzoyithemba kangakanani if uba uthi ufake ibikini. Musu ufake ingubo nakhona bafuna ukuthi uyithemba kangakanani ingubeni yakho ifake. So ngicabanga ukuthi yonke iphathi eyenzeka modeling ibalulekile ayiphinga manje. So into eqhakambisa kakhulu ngokumodela ukuzethemba. Ngeke umodeli ungayithemba because uzoba nalokho ukuthi ngeke ngiwini because khona ama competition enginokujoyina ngithi because thina suke singale backstage yabo mesingale kube ukuthi mase sekuzobiza top 5 uthola ukuthi umuntu asisuke sesifaka ingubo uthola ukuthi umuntu uzoyikhumula ingubo efaka isikhwameni ivale suphele egqoke adifike igqoke mangibuza ukuthi indaba ethi ngiyazivele uyabona ukuthi uyamodela kodwa manje usufike wabuka umuntu la kanti ukumodela is not about i-competition osukiwe. Kumele nje uhlezi uyithemba ngaso isikhathi ukuthi noma kuthiwa angiwinanga yes kodwa ngiyazi ukuthi ngizovela lapha futhi ngisazoqhubeka because mina mengidliwa ukudliwa kwami ngihlezi ngitshela ukuthi ngikwazi ukuthi ngingahlali comfort zone ngazi ukuthi ngisazomodela nabantu abahlukile kunalaba ngimodele nabo manje ngizazothola abanye abamodel futhi kodwa lawo ngeke ngibabone njengokuthi bamodel. So ngizomodela namina i-aim yami ukuthi ngi-enjoy while I'm on stage my part because wonke umuntu uthola part yami number 3 unumber 3 wena kumele udlale iphathi ka number 3 hayi ya number 10 uthi ngizongena kanjani. So yeah, ngiyethemba ukuthi niyazi akhona amazwi awashoyo ukuthi it's about wena uma usulapha uyayibloka yonke i-competition. Okay, usuke kukhona amanye ama-competitors kodwa it's about wena uma usulapha ukuthi wena nges-opportunity oyinikeziwe uyisebenzisa kanjani. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ucacisele leyo nto. Ziningi-ke iy'coco ngithemba ngithi ngibuka iprofile yakho ngabona ukuthi hayi inhlanganiso uyayidla yona azizukushiwo mina ngizokupha le opportunity ukuthi uyisholo wena and futhi uzame nokuyiba. Angikholwa ukuthi umuntu uyakhohlwa ukuthi wakwawina nakuphi uyibale nje zonke and ngiyafisa ukwazi ukuthi isiphi lesi that you cherish the most esibalulekile wena usho ukuthi lesi ngize ngisikhohlwe. Okay, ngizoqala ekutheni asikho engisicherisha the most ngoba mina mengijoyina i-pageant angijoyini nje the sake ukuthi ngibonile ukuthi lezi umhlathuzo okay ukuthi ngijoyine nje. Ngiyayibuza ukuthi yini ndawo ngifuna ukujoyina leyo competition njengale ngiyo manje uMiss Mzansi Supreme ngimjoyine ngoba uMiss Mzansi uthi women to women abuse, it is against women to women abuse. So ukuthi abantu besifazane bengahlukumezani lutho ingakho ngijoyine noma isakasha kanjalo naye usiza ukuthi abantu besifazane besizane ngobathu. So wonke ama-competition engiwajoyinayo ngiwajoyina for the sake ukuthi why ngijoyina leyo nto angivele nje ngijoyine. So I cherish all of ama-achievements wami. So ngaqala uMiss Fontaine vele lapho ngangizama ukuthi ngiposte wadliwa but then ngafika ku-top 5 cha ngihleki njalo. Then ngaya uMiss KZ high school ngo-2017. I was doing grade 10 but then ngawina ngabe queen. Awina odliwanga nawo. Yeah. Nawe usuwaseseligama umuntu wadliwa. Bese sidlala ibhola nje ngabantu bebhola manje into esijwayele. Yeah, kodwa ngiluzanga. Winning and losing is part of the game. So yep. So ngase nga matric then ngajoin. Then there was another competition, Miss Valentine.
then babona ukuthi no, I was doing grade 11 ngizingwini Miss Valentine Queen category, but then sekuni matric babona ukuthi kwasaba nomunye futhi unesikhaze babona ukuthi no, you can't join, so njengamanje ngoba usuke wabe queen before kumele ukuthi ufundise abanye. Then I was on stage teaching them or leading them ukuthi bengene stage mina ngiseqaleni, so ngathola exposure lapho. Then ngaso 2020 ke COVID-19 happened, ngaze ngenza model. Then 2021 wow, ngajoyina Miss i-fashion walk yaseThekwini kokushuthi Miss Summer Fashion Walk. Then ukuthi wow, lapha I don't even know ukuthi ngangenzani. Engikwazi ukuthi I wasted a lot of money khona. Then azangiphunga ngisho top 20. Kodwa yilokho angenzanga ukuthi ngihlale phansi. What happened? Ngoba kukhona ngathi unama complaints. What happened? No, I don't have ama complaints, like ngithi okay mina ngikhula akekho umuntu ongifundisa model. So yonke into engiyazi up until today. Akekho umuntu ethiwa hlala nami phansi uthi okay, this is how we walk, this is how we do okay. Imina nje. So nalaphana kwenzeka ukuthi ngifica izingane eziphuma kuma agency to bahlaliswa phansi, this is how we do this yabo. Ngangabonakali nje ukuthi ngikhona. Mina ubona ngangabona ukuthi ngikhona. Ngaphuma ngisho top 20, top 10 angazi, top 20 process funny. Ngakhumbula on stage I was number 43 iphepha lami. So number 43 vela ngekho. Then ngaluza kanjalo ngihamba ngekhaya process books ukuthi. Then ngase ngaqhubeka ngathi ngeke ukuthi ngizila ukuthi ngiqhubeke. Lokho ngikuthatha njenge-encouragement yami ukuthi do better next time. Ngafika purposes big ngawina. Ngabo number 1. This was like Acacia South Africa. I made some sort of audition manje. Then ngabe queen. We were selected enquthu purposes big Friday eNongoma. Ulundi sonke sihambe socompete uLundi. Then Miss Computer laphana Thependa green ngadliwa kwakuMiss Zululand. Ngadliwa top 5 again. Lapha ngashaya into encane questions. Go ukuthi bafike bathi ungaphendula ngesizulu nange-English. But then waphinda wathi usathi ngiyaphendula wathi ungaphendula nangesizulu ngaphazamiseka. I lose focus. Then ayikho into engabe ngisayikhuluma lapho because ngaphazamiseka. Mina ngibona ngazathi ngaphazamiseka. Ngalusi kanjalo. Ngawina top 5. Top 5. Then ngaqhubeka ke ngazo umodela la uMsindweni ngabe second princess. I think 2022. Yeah, 2022. Miss Modish Ladies Director's Choice. With Director's Choice, you don't have to go to walk on stage. Like uthola i-achievement ngokuthi mengabe kuthiwa niyahlangana njalo ama-bootcamp. U-director ethi okay, wozani nize ama-auditions, then I'll be first to come. Phinde futhi mesethi so hamba sewenza charity work kuyiphi indawo ngizobe ngikhona futhi. Phinde si mhlambe sokwenza something hlezi ukhona ngibethi do this group WhatsApp, I'm always available. So then that's how I became Director's Choice. Yeah, ngayichaza ukuthi okay. Yeah. It makes sense, man. Then ngase ngawina okay Miss Universities. Okay, that is one of my best competition in national pageant. Miss University of South Africa. Oh, before Miss Universities ngaqala Miss University then I won khona ngabe queen. Ngoba ngiqueen khona ngase ngajoina lapha Miss Universities. Kodwa ngoWalter Sisulu. But then mina ngingedwa. Competition engaba nayo ukuthi ngingedwa. Walter babe 5 and I didn't know how ukuthi babe 5. So because emba we 4. Umanye mavasithi uMangosuthu be 2 yabo nje eMpumalanga be 3 mina ngingedwa. From ongoing. Oh, okay. So samodela ke top 5 gcina lapho futhi. Kodwa I love that competition because yangifundisa kakhulu nje. Cool. Ngadibana abantu abaningi abesuka amanye university bezongabheka nabanye bafollow TikTok uthi
ngiyabathanda laba ngeke ngakhompyutha nabo then ngakhompyutha mina nabo only to find ukuthi mina ngangena top 5 but then bona bangangena abanye babo so ngoba ngishilo eqala ukuthi competitions about you not ukuthi nonke kumele uconsider ukuthi ngeke ngisamodela because khona lo then le ngingasho ukuthi ngisini izulu yena oqhamuka kakhulu ma-achievements ami konke kodwa wena asho lukhulu kwena engikuthandayo nengikuthathayo futhi ukuthi kukaningi lapho ufike khona izinto engahambi kahle and uphinde futhi ubuye futhi uzame futhi uphinde futhi uwe futhi uphinde usukume futhi uzame ngoba khona futhi wafika khona nje wabona ukuthi bonke labantu baqhamuka kuma-agency wena kune-information ongayazi so omunye kwakuzomenza ukuthi evane edikibale eshiye kanjani yabo kodwa wena ukwazela ukuthi uphinde usukume futhi uphinde ulende uzame futhi ukuba uMiss Unizulu I think it comes with a lot of responsibilities. Right? Yeah. Every pageant ngoba aba ne-motive behind njengoba usho nje ukuthi khona i-women to women. So if ube yi-queen so wena othatha uba yi-ambassador yonke kukhona ama-goals wayisithela wona ngokuba uMiss Unizulu ukuthi uyisethelela ama-goals ukuthi ufuna uku-achieve lokho. Did you achieve them? Ikuphi ongakusho nje ukuthi abantu bakhona ukubenefita ngokuzo wena uMiss Unizulu? Okay. Ngoba yabo ngokwe-pageant vele ngoba uMiss Unizulu okusho ukuthi Miss University nalokho ngoba isikole vele so manje ukuthi yonke into engizoyenza izoba-involve ey'koleni. So we decided ukuthi after sengenisa sahamba salapha with la organizer bayo kwesinye isikole eDlangezwa then lapha ey'nganeni ey'ncane there was a-game okumele sibe involved kuyona so kwakuthi thina sayintroduce leyo game lethina so siyisiza ukuthi idlale leyo game as uMiss Unizulu. Then ekhaya nasekhaya vele yimina engabatshela ukuthi I am uMiss Unizulu. That's how bangi-invite ePageant again bese ngingasahlanga nje khona ngoba bese ngingasakhona khona but then bangibiza ukuthi ngizodeliver something ey'nganeni zami batshela ukuthi how did I get up there. Ngicabanga ukuthi nalokho baboosta iy'ngane lapha eFredericton ukuthi ikwazi ukuthi nazo decide ukuthi no in order to become or to uplift self-esteem yami this is what I can do. Then kuwukuthi nasentongade le-B ngabizwa as uMiss Unizulu ukuthi ngiyojaja khona ingane. Then bese there is i-orphanage it's ekhaya likababa. Then I went there to donate some clothes bengi-collect esikoleni nezami ngi-collect esikoleni ingane university students. Then I went ekhaya likababa orphanage to donate. Ilapha ngibheke eDlangezwa ngabesadini sokuqala so ngadonate khona impahla. So nakhona bangibiza ukuthi kumele ngibuye ngizofundisa iy'ngane zakhona khona ey'thanda imodelo then ngoba ukuthi ngizoyifundisa but angibangi ngisaya kakhulu because isikhathi benganaso esikoleni kodwa nje koningi esengenza. Futhi bengifuna ukubuza lo mbuzo ukuthi ubalansisa kanjani isikole nawo futhi lama-responsibilities akho la ufanele uwenze as uMiss Unizulu ngoba phela fanele ubonakale kakhulukazi nama-charity work esikole kufanele ube ingxenye yawo ama-events esikole kufanele ube ingxenye yawo nazi ney'fundo yikhona ngapha ziyakudinga ngoba ayikho i-lecture ezothi ayi ngoba wena phela uMiss manje yabo angingazi-ke mhlawumbe kuyenzeka phela ukuthi thona lokho ukuthi hayi wena uMiss wena so akwenzeki so uma ubhalansisa kanjani uyenza kanjani lento ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi abazali ngoba sonke isikhathi ngizothatha into ngikuyisele kubazali abazali bayakwazi ukuthi bekuyekise into ngoba bebona ukuthi izophazamisa umsebenzi wakho wesikole mhlawumbe wena okwakho ubukwenza kanjani ukuthi ukwazi ukubhalansa uqhubeke nokufunda uphase nje kahle unyaka osingako 4 manje uyaqeda manje
so bese siyaqoka nje ngonyaka ozayo yonke lento uyenza kodwa uyamodela ngayisayidini ukwenza kanjani Meyithi yabo during the week vele ngiya-attend ngasemakilasi ami mhlambe evekini nawo amakilasi ngathini awu-2 per day ngeke ukuthi uzoba neklasi kuze kuphele usuku maybe ngo-3 mhlambe ngo-3 ngizohamba ngiyokwenza something ngaleso sikhathi but then ngazi ukuthi ngiyafunda ubusuku bami bonke vele ngiyafunda ubusuku bonke not mhlambe ngilale ngo-3 noma ngilale ngivuke ngo-3 ngifunda kodwa ngazi sebusuku ngiyafunda uma ngizoba ne-something ngizoyenza usuku ngiya-attenda uma ngiqeda-attenda ngenza something because bengimodela ngenza i-license ngilapha ngiya-attenda so ngiya-attenda ekuseni ngiyahamba ngiye-driving school ngiyahamba ngiyama-multitasker vele hayi ngifude kakhulu hayi qhubeka so bengikwenza konke ngesikhathi esisodwa then ngama-weekend uma ngingaya ngisontweni ngiyazi ukuthi ngiyokwenza i-charity work mhlawumbe ngise-event ethile ngiyahamba yakhona noma kuthiwe uzokube audience noma uzojaja ya ngiyahamba kodwa nje ngisebenza ngaso isikhathi so wena ku-24 hours uyakwazi ukuthi uwenze lento indlela owenza ngayo awulali kahle kahle ngiyalala kodwa phela ngiyavuka futhi ngiphinde mhlambe ngilale ngivuke ngo-3 ngilale ngo-10 ngivuke ngo-3 isikhathi ngilalile hayi yazi lento eyikhulumayo nami ngiyazama ukuthi ngifundise abami ukuthi umuntu ovuka early uba nesikhathi esiningi nomuntu ovuka late ukusebenza nje yabona nje mawuthi uvuka ngo-3 thina sivuka ngo-4 3 alijini ngo-4 uvuke ngo-3 compare kumuntu ovuka ngo-6 uyabona ukuthi wena usunama-hours awu-3 osukwini sekuningi okwenzini so into ebalulekile leyo nami ngiyayazi ukuthi ukuvuka early khona okusebenzayo ugcine ungayenzi lento yokuthi ethi umuntu awuyazi selaphela njalo usuku ingoba uvuke ngo-8 yabo yingakho ukuthi usuku lusheshe luphelele uzorepresenta i-KZN ku-Miss Acacia ngisho kahle Miss Acacia and uphinde futhi ukhona futhi nakumzansi Supreme. Yes. Tell us about the Lama competition now too. Ngabe ngishilo cishe fana. So uthola kanjani nominate kanjani ngenela kanjani? Oh, ukujoin i-competition if une-agents ibona bakutshela ukuthi there is this competition bekutshela ukuthi nje so uzojoin abaphisi but then mina ngoba nginayo i-agents ngiyazenzela mengibona i-poster ngiyathatha then bese ngenza i-research encane ngayo competition bese ngijoin but ku-Miss Acacia nawa khona i-director wasesikhawini uyena wangisindele wathi asijoin this one then ngajoina kuqala uMiss Mzansi uMiss Acacia alusingijoin maybe ngayizolo ngathi sangama-audition then ngaya khona to find ukuthi ngizoba selected kuphi ama-auditions akhona? Esesikhawini college. Oh, okay. So there's involved lapha eSikhawini college then ngajoina khona-ke ngase ngiyawina ngiyakhona. Nibangaki nizorepresenta i-KZN? Top 5 small 5. No 5. So ama-province amangaki akhona ku-Miss Acacia? Awu-4 because sibaningi vele each province izoba na 5. So Free State Oh, alright. So usimele. Hey, asibonga. Kufanele kube nama preparation traveling. Kunama-cost amaningi. Uphinde futhi uyakumenshina lokuthi wena awunayo i-agent. Abantu ukwenza ama-contribution, ukwenza ama-donations bengenza njani? And just to motivate if inkulumo yakho ukuthi why should they donate for you? Yeah, ngoba nje qala ukuthi i-modeling ngayithusa njenge-sport ngoba ungayikwazi ukuthi unike ingane yakho imali ngedlala ibhola kuyafana nje ngokuthi unike nayo model because ungeke uvele model unganayo passion modela ngoba uyathanda
model and you know ukuthi someday you'll be somewhere in modeling. So as umzali ngicabanga ukuthi nabazali ne-community uma support ingane ifuna ukuya something because izobe ingekho estradini yenze something play. So ama-challenges ey'mali nani ngoba ngisho ukuthi umiss profession work ngaluza kakhulu lapha. So ngayitshela ukuthi into eyenza ukuthi ngiluza kazi ngenza donation like ngihambe ngicele abantu ukuthi assist, just paid my own money lapha. So ngaluza kakhulu. So nginokucela nje ekhaya ukuthi bengisize mhlambe ngicela u-aunty noma omncane ekwazi ukuthi mhlambe ngifake lo 100 rand or 200 then ngihambe ngiyenze ama-donation mhlambe town ngisize nakhona abathandayo ukudonate. But then lokho ngakuyeka ngoba I received ama-negative comments khona town ngase ngiyeke ngathi ngisawenza ama-donation kakhulu. So ngicela abantu close nami ukuthi bengisize ngikwazi ukuthi kufinyelela lapha. Manje sekungcono nasekuqaleni ukuthi sebeyakhona ukungisiza. Mhlambe into eyenza ukuthi bengangisiza ekuqaleni ukuthi mhlambe bengabona ukuthi why ngenza le nto le, mhlambe manje ba-understand ukuthi indaba yenza le nto. Ngibambeleli lama-negative comments. Ngiyafuna ukuthi sithi ukuhlala khona ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi omunye umuntu ukekhulume into kanti akafundisekile ngayo. Uyabona ama-negative comments kanjani bathini babethini ungayichaza ukuthi nje leyo bese ngoba ngiyafisa ukuthola clarity lapho. Yeah, ngoba usushiye kodwa ibizingayi ngithi negative comments ngoba ngingafuni ukusho, but then sengizosho ngoba usukuzi sesihambe donate for uMiss Ndoni ngamodel Miss Ndoni Scarlet. So senza ama-donations ebhenki because sasibaningi all ama-consultants wonke sihamba sohlukana nje umuntu une-donation form lakhe uhambe ugcwalisisa abantu noma lo 2 rand then bese yahlanganisa sinika u-director for ukuthi eplan pageant yabo because vele angeke ube nama-traveling nama-accommodation. So mesifika lapha siyacela umuntu sithi osidonatele then wathi lowa if uba ukuthi ungasithela nami ekhoneni then ngizokunika u-100 rand okanye then mina ngangangiphatha kahle lokho ngayeka ngathi ngiphinda ngithathe vele noma wathi ngingabisana. Yeah, and then igcoba isithombe esibi kakhulukazi kuthina ngoba I'm sure ukuthi ngoba ukhuluma kanjena nje kwakuwumuntu wesilisa owayekhuluma kanjani. So ingakho ngithi bengifisa ukuthi ugcine ushilo ukuthi kuyenzakalani ngoba kubalekile ukuthi ngithola ama-donations. Kubalekile ukuthi ngoba mina ngicoacha kakhulu ibhola. Into eyenza ngo-90 minutes egroundini akuyona akuyona into ekusuke ukuthi lokho kusuke kuyi-final product. Kahle kahle umsebenzi eminingi yenzeka during the week khathi sa-practice. Nani-ke umodela kwenu lapha akukhona ukuthi nje ngoba usumodela lapha kusuke kunezinto ey'ningi osuke udlule kuzona okuyizona abantu okufanele benisize kuzo. Abantu ofanele bethule understanding njengoba usho nje ulokhu uyisebenzisa kamnandi uthi ukumodela ukufanisa nesport. Awudlala isport ungenayo passion yazo. Usuku une-passion so wenza kahle impela molokhu ufanisa ngesports ngoba abanye abantu uthola ukuthi abaku-understandi kanjalo. Abantu kufanele bazi ukuthi niyalidinga usizo. Abantu kufanele bazi ukuthi lokho enikwenzayo kuyanivikela ey'ntweni ey'ningi ukuthi ungagcini usungene ey'ntweni ey'ningi ey'zokwenza ukuthi isasa lakho lingabi right. So uma efaka isandla usuke enzela ukuthi nawe uqhubekele phambili, mhlawumbe wena futhi uyothi usuphambili uphinde udonse yena ukuthi akeze la. Siyacela impela kubantu emakhaya ukuthi iy'ngane mayicela ama-donations zisizakale. Uzoyishiya inamba, uzoyishiya ne-information eningi engingakwazi ukuthi nithinte khona. Siyacela ukuthi nifake isandla. Ayikaliwe imali ukuthi ngayimalini kodwa makuzo imali ezosiza nje ukuthi sibone ikusasa libe phambili. Uyobe usujabula nawe ngelinye ilanga usumbone esewuMiss South Africa ukuthi hayi bo nami nginesandla la. Ikuphi ongakusho
kubazali abanezingane ezithanda ukumodela ukuthi mhlambe ukubaqinisa idolo noma ukubatshela ukuze izingane bengayinqabeli ngoba khona abanye abazali abayinqabelayo izingane bengayinqabeli izingane mayifuna ukwenza into ethandayo. Ungathini nje kubo? Ngathi umodela is a sport obvious, so ukuze ingane yakhe ingabe exposed ezintweni eziningi because vele khona izinto ezenzayo ukuthi sehlala itolo abafana behlala itolo siyabhema siyaphuza iy'ngane zamantombazane siyakhulela senza yonke lento le engasiza indaba empilweni. So if umuntu ethi ufuna ukudlala or ufuna umodela umsupport noma kuthi ufuna ukwenzani uma umzali nje kumele usupport ingane yakho because uyazi ukuthi leyo nto le wena ungayibuka nje ukuthi umosha imali lokhu yomodela uhambe udliwa. So kodwa okusalayo you are trying something ezoku-avoid ukuthi wenze izinto ezimbi. So kubalulekile ukuthi usupport ingane yakho noma ngayiphi indlela ngoba vele ngeke wayisupport ukuthi iyaphuza yenza yonke le nto le kodwa menze into e-right zokusupport. So support ibalulekile kubazali. And kubayekisana lezi zinto lezi ukuthi abona izingane njengamanje seniney'nhliziyo ey'ncane nina uma kwenzeka something nje ubona umuntu usabhala usethi mina angiyiboni lento engiyiphilelayo. So abazali uma besupporta izingane kubenza nazo nengane ibe nayo leyo confidence ngisho kuthiwa kwenzakalani umuntu engathathi ama-decision angekho right. Kodwa ake sithi mina nengane yami iyakuthanda ukumodela nami futhi ngiyathanda ukuthi imodele. Iziphi izinto ofanele ngifocus kuzona kakhulu khona ingezukudliwa? Khona lento le ukuthi iyayenziwa esikoleni vele thina not just esikoleni nasekhaya nje babekwenza ukuthi if thina sokuthi useyomodeli sebezothi okay mina ngidliwe then uzothi wena udliwe kanjani ngoba uwinile ulo ufike lapha efike mekwenziwa amavideo enza ivideo yenye ingane esibuka nje kumele umodele kanje into engayisho nje umzali ungayikhompethe ingane yakho nomunye umuntu ngiyeke enze ngendlela yakho wena into kumele ufike uyenze lapha amayomodela wenze ivideo yakhe then manifike endlini ntambama kube ukuthi niyayibuka le video le then nibone ukuthi nizolungisa kuphi nakuphi nokuthi melungise la kukhulunywa khona then uzobona ukuthi kumele nakhona lokhu nalokhu esizokwenza ukuze igcine right ingane yakho then ngeke isayidliwa because wena isizayo support ukuthi igcine ekutheni ufike la ufuna ukuthi ifike khona hayi ukuthi izofika ngokuthi umbonile usibanibani wenza ukuthi hlezi umtshela nje uma nokuthi ebuke umakhelwane ingane kulosisa mncane esiyavila ingane yamakhelwane yenza ukuthi ngesinye into engabe yenza ukuthi uyifundise ingane uyitshela ukuthi ilokho kumele ukwenze hayi ukuthi i-competition nalo yaya because awazi ukuthi lo yawenza kanjani thothi yena uma wakhe umtshela ukuthi yenza ukuthi kumele ulungiselana la wena uya-competition yakho iyona into yenza ukuthi vele ngizoyekana ukhona uba uzokwenza bese yayidala ethi ngiyisali because vele awuyi-support ingane vele uya-competition so i-support ngamanye amazwi yabo nje into engiyithathayo kule nkulumo i-support ibalulekile ngoba ukuba khona komzali ezithatha ivideo i-support le kuwukuthi-ke usukubeka ngale ndlela okuchaza ngayo ukuthi usuke sethatha ivideo yomunye umuntu ese-comparisha lokho kungafaneleke ukuthi ekwenze ngoba ulimaza wena lapho mase ese-comparisha. Kodwa abazali okubalulekile ukuthi be-attende izinto enizenzayo ngoba ukuba khona komzali wakho kwenza umehluko omkhulu. Ngi-right? Kuyawenza kakhulu umehluko ukuthi umzali wakho ukhona. Asithembe ukuthi niyezwa njalo. Yibani khona nisupport izingane uma kuthiwa kuyadlala ibhola bodlala nenye team ukuba khona kwakho nje kuyamjabulisa umntwana. Sinenkinga la yedakamizwa futhi idliwa yini. Ngeke phela ukuthi kuthiwa khona ikhehlele yiphara maye khona ngicathi mancane mhlawumbe awu-2 or 3 abantu abangamaphara abadla ama-drugs njengamanje igenge encane ngokwakho futhi ummisi phela wena ummisi yemizwa ngokwakho singayilwa kanjani leyo nto ngeke sikwazi ukuyiqeda vele ukuthi size siqede kodwa but
ikuphi mhlawumbe ofisayo noma okwenzayo ukuthi uzame ukuthi kunciphe lesi ama-drugs ukuthi i-youth ingagxili kakhulu ama-drugs ikuphi esingakwenza? Yabo inkinga iqala ekugcineni because umuntu ezithi uyiphara usuka la ebaleni ade nomndeni nani. So njengoba ade ngisho noma mhlawumbe akusho bathi ngisho ukuthi mina angikho close kakhulu nobaba wami. So baba makazi kwenzakalani. If lokho sikukhuluma behind the camera ushongo. Okay. So ngathi angithi ngizoqala ekutheni mina ngikho close nobaba wami yabo. Noma singathini sikhuluma ngalezo zinto ezibalulekile kodwa sikho close nganje ukuthi ngize ngikhulume into engiphethe kabi ngaleso sikhathi. So ingane ethothi usuka lapha ekhaya akakwazi ukukhuluma nabantu kahle ekhaya ubaba akwazi ukumsiza because akakhona ukukhuluma nabo. Onithufana ukuthi-ke usezoresulta ku-mental health problem. Then-ke iyona i-mental health yenza ukuthi because akasekho right. Usezodecide ukuthi no asingihambe ngiyohlala esitolo. Okay, ngithe esitolo because vele thina abantu ababhema ngasemakhaya bahlala esitolo. Everywhere. So mefika esitolo ngithole inalo i-drug ilona ezongenza ukuthi linambe iphini yami because mina ngizothiwa ama-drug ayenza ukukhohle yonke into. So uzodlala i-drug leli ilo ecabanga ukuthi izomsiza ukuthi ekhohle yonke into. Vele ngaleso sikhathi izomsiza ukuthi njengamanje kuzonginamba ukuthi ngingabe ngisayizwa into ebuhlungu ngami because njengamanje ubuhlungu angazi ukuthi njani. So edla i-drug ngakusasa phelile i-drug emzimbeni bese futhi ephinde decide ukuthi hayi no angiphinde ngidle leyana. Mase obvious usezobe iphara usezohlalela i-drug njalo drug. So into engicabanga ukuthi singayenza ukuthi besizana ukuthi sikhande mhlambe i-support system nje kaningi mhlambe kube nama-mental health programs azokwazi ukuthi iy'ngane kukhulunywe nazo noma umbone ukuthi u-right kodwa ukhulume naye for sure ikhona into yakho khona into emphathe kabi ngesikhathi kodwa wena umuntu enza ukuthi egcineze ikhulumile into emphathe kabi ngesikhathi uzokwazi ukuthi engabe esaba i-victim ye-mental health problem. So ukukhuluma kubalulekile kwabanye abantu kodwa nje kakhulukazi mina ngithi kubo bonke abantu ngingakuphazamisa ngingena lemini kubo bonke abantu ukuthi omunye uma ekhuluma mhlawumbe ekhipha into esuke kuyena ngaphakathi ukhipha kanjani omunye ulasha out omunye ukhipha kahle. So ikhona into eshilo ukuthi kufanele kuqale khona la egcekeni ingane yazi ukuthi makukhona into eyenzakalayo ngingakwazi ukuthi ngikhulume nosibanibani khona la egcekeni kungagcini ukuthi uma nginenkinga ngihambe ngiyohlala esitolo. So ngokwakho kufanele siqale egcekeni singaze siphume kakhulu siye ngaphandle. Lento kahle ishaya kubazali ngokubona kwakho noma ishaya kuma-families isuka la cause ingane mizalwa ngisho izalela endlini ikhulela yonke into iqala la. So ukuze uphume ngaphandle usuka la egcekeni. So if ingekho support kakhulu la ungakwazi ukuthi ukhulume nengane yakho ukuze sikwenzakalani akekho umuntu ongathi uzokhona ukuthi ekusize cause ngaphandle ufike ethi vele mina ngikaze ngistay bese ingena ngapha. Umuntu wesifazane abanye futhi usuzosiza nami kulo mbuzo siyaqeda bethu umbuzo ongasekugcineni ngoba nengane entombazane umuntu wesifazane imaphi ama-qualities osuke wena mawumbheka osuke walindele kuyena futhi owaziyo ukuthi lawo ma-qualities iwona angenza umehluko obonakalayo emhlabeni noma emphakathini usuke ulindele umuntu wesifazane ozoba njani. Lokho futhi kube kuchaza ukuthi wena ufisa ukuthi mawukuthi usuyakhula ufisa ukuba umuntu wesifazane ozoba kanje ngoba you know ukuthi if ukhule wawo lowo muntu wadevelop wawo lowo muntu wesifazane okanje ukhona umehluko wokuwenza emhlabeni oyobubonakala futhi imehluko miningi
kufike kube khona umehluko owenzayo obonwa wena bese kuba khona umehluko owenzakalayo obonwa abanye abantu. La ngikhuluma ngomehluko ozobonwa abanye abantu. So imaphi ama-qualities umuntu wesifazane afanele nawo lawo owaziyo ukuthi umuntu wesifazane nama-qualities showcase usuke ezokwenza umehluko emhlabeni? Mina ukubona kwami ku-3. Confidence, respect. I-confidence, respect bese kuba ukuthi ukwazi ukuthi usisize umuntu. Umuntu wesifazane kubalulekile ukuthi ukwazi ukubekezela. Ubekezelele ngisho into uyibone ukuthi le njengamanje ayidingi ihlabele la kodwa njengamanje ukwazi ukuthi ubekezelele ekutheni leyo nto leyo izigcina iphumelele. I-respect-ke vele thina kwa-modeling if uyimodeli engahloniphi angicabangi ukuthi uzoba ikhwini kanjani. Fana no-Miss South Africa. Ngeke ukuthi uMiss South Africa wonke umuntu orepresente yonke South Africa awukwazi ukuthi ube-disrespectful lapho. Kumele ukwazi ukuthi uhloniphe ne-confidence kanjalo futhi. Kumele ukwazi ukuthi uzethembe. If ungayithembi ukuthi ungayenza into obvious ngeke uzuyenze. So kumele ube respect, confidence. Nokuthi ukwazi ukusiza abanye abantu. Yes, but ngifuna ukuthi ubekezele. 3. Ubekezele. Cha ukuthi nami ngifuna ukuthi ngazi ukuthi ngoba phela akubi abantu akubi ukuthi ngoba ukhuluma nje ukuthi leyo nto ke fanele yenze umuntu wesifazane kuphela. Yabo kahle kahle sikhuluma ngomuntu la. Kodwa kuyanake if kwenziwa umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ongahloniphi obviously lokho kuzoqala ukuthi no. Awukwazi ukuthi ungahloniphi because noba uhleze esho ekhaya ukuthi kumele uhloniphe ufunde ukuthi uhloniphe. Nomngane noma wesilisa kodwa wesifazane kumele uhloniphe kakhulu. Kuyanakeka. Kuyanake futhi yikho lokuthi yebo ba hayi kodwa uyabona le nto le ogogo abasifundisa ngini babefaka yomuntu i-respect. Yes. Because awukwazi ukuthi vele kumele ngathini kumele usho ukuthi yebo baba kodwa ungasho ngale ndlela ukuthi ugcine noma usubona ukuthi asidingi kodwa uyenze kodwa ngeke futhi ume phezulu. Wayethi ugogo ngeke ume phezulu ekhanda lento. Kufanele uthombe. Umuntu wesifazane. Ngiyavumelana nawe, angiphikisani nawe. Uyahlonipha, uyabekezela, nokuzethemba. Konke lokhu nakho. Nakho. Hayi ngathi obvious. What do you mean obvious? Kodwa phela nami sengiyasho nje first ungihloniphile in front of cameras right now khombisa ukuthi yazethemba. And sikhuluma ukuthi ziningi izinto oyishilo ozenzile as uMiss Unizulu okukhombisa ukuthi uyanikela futhi kubantu. Ngicabanga ukuthi ngizokusho nje phambi kwama-cameras. Ngicabanga ukuthi kukhona esisazokwenza sizosebenza ngakho thina sisodwa sesingekho kuma-cameras bosibona sesiqhamuka nje ukuthi hawu sebesebenza ndawonye njalo ngenxa yokuthi uthe kimi uyathanda ukuthi unikele kubantu. Thina iyona nto esiyenza kakhulu lokho. We give back to the community kakhulu ngoba abantu abanjalo abekho ababaningi. So siyayinika leyo pressure ukuthi siyenze leyo nto. Kune-tradition ke la. I-last question. I-last question iba personal. Sikhuluma nawe ngqo. Awuzu ukuthi uma uphendula as umuntu omodelayo as i-beauty pageant umuntu mhlawumbe ukhuluma nge-beauty pageant industry. Umbuza nje uqondane nawe nje personal. Ungadabulisi. Wakho awunzima bese abanye abantu bathola imibuzo enzima kakhulu. Uma ngase kube khona umthetho owodwa nje okufanele ubreak. Ukuthi nje ayinophula ke lo mthetho ke. Kungayimuphi and why? South Africa. Yeah. Angicabanga ukuthi ikhona umthetho engawubreak South Africa ngoba wawumthetho for a reason. Babengeke bebe i-rule
for ukuthi uqhamuke omunye umuntu ezoyi-break noma wabe ngeke bebeke i-rule ezo-affect omunye umuntu. So I wouldn't break any rule. Yishtati yo. Khuluma iqiniso. Serious, I'm serious. Ushuthi nje emthethweni yonke nje mase kuthiwa nje ngisho kuthiwa kukhona nje i-situation obonayo ukuthi you trying to say ukuthi ngisho kuthiwa i-situation ikanjani ngeke uphule umthetho. Such a good game kodwa mfethu. Ngeke uzophula umthetho. Ngiyabonga kakhulu for isikhathi sakho. I hope ukuthi abantu bazokusiza. Nami I put an effort ukuthi kube khona abantu abakusizayo. Ungafiki udliwe lapha. Ufike uwine lapha. Kuningi engikufundile about i-beauty pageant ngoba sihleli sixoxa nje. Kuningi futhi engikubonile engikutholile ey'nkulumeni zakho. That's you, niyagowisho. Yeah, niyagowisho. So negative comments everywhere. Yeah. So ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi nabantu futhi emakhaya bafundile. Hopefully sophinde futhi sihlangane show episode 2 we made in Africa. Thank you. Ngiyabonga kakhulu nami for i-opportunity engitholile because angazi vele ngathola ama-opportunities akanje, so ngiyabonga kakhulu. Bonga thina.